Yabo nje abazothola ithuba madoda bagoduke. Kulo muntu osuwuthengile ukuthi uyobamba usibanibani uyena. Kulaba abazothola ithuba bagoduke baye emakhaya. Kulo muthi osuwutholile wokuthi uyobamba usibanibani emcimbini wokusibanibani uyeke mfowethu uzoyiphilisa kabuhlungu nembeza wakho wazi ukuthi kunomuntu owafa ngendaba yakho. Kule nto ayenza kuwe kulungile ukuthi uNkulunkulu uyombona uyeke kanjalo. Ungafuni ukuyiphilisa unembeza oyize. Kulaba mfowethu abazothola ithuba bagoduke kulezi ibhamu bafowethu eseniyithengile nithi niyobulala ngazo obani. Yekani bafowethu. Leli izwe kufanele libe namadoda nezinsizwa esizolivikela. Wathi uShembe kusenempi enkulu ezayo. Mani bulalana nodwa leyo mpi yoliwa ngubani? Yathi insizwa yakandlovu. Yathi insizwa yakandlovu ewumfundisi kuleli bandla. Yathi uma uzokwenza into ungathi uma ubuka umuntu ubuke yena wozama wozama ukuthi ubheke emva kwakhe. Ungabheki yena wobheka emva kwakhe. Uma uzokwenza into woqala ungabuki lo muntu ozokwenza kuyinto embi. Wobheka emva kwakho ukuthi emva kwakhe kukhona obani. Wathi uma ngabe unaleyo nhliziyo enjalo uyokwazi ukubona izinto efanele uyiqale lento ongafanele uyiqale. Bafowethu uma sigoduka siye emakhaya asifikeni emakhaya siyiphatheni kahle sibe ngabantu. Kubazali bethu nasemphakathini nasey'nganeni zakwethu asifike sibe ngabantu. Akungabi khona umuntu ozoswaqa sokole ngoba naku kubuye wena kubuye mina. Abazali emakhaya bathokoza ukuthi ukhona. Iy'ngane zakwenu njengoba uyihlo nonyoko bengasekho kayithokozi ukuthi ukhona. Ungabi ibhubesi okuminca kuze kuminca ngishintsha ngoba naku kufike wena. Iba umuntu omnandi kubantu bakini. Abantu bakini bakwazi ukuthi kuyaxoxeka nawe bese ugada ukuthi into eyiphutha ngeke uyivume. Ma senze njalo sayigada kahle imizi yobaba. Nginethemba lokuthi uShembe uzosandisela imihla yokuphila ngoba ukuphila kwethu kobe kunenhloso enhle. Ngithe mina ngiqala ukukhuluma ngathi wobukikini. Ubukikini, uma ubukikini la uzothola khona impilo efanele uyiphile. Ungaphili impilo yabantu ohlangane nabo eThekwini. Mina ngasuka ngedwa kwelakithi eBergville ngiza kuleli iTheku. Ngafika ngafica izinsizwa engayifica la sisenkolweni yobuNazaretha. Kodwa ngisuka kwelakithi ngasuka ngedwa. Lo sizi lwasekhaya kithi futhi umuntu olaziyo yimi. Nawe mfowethu, nawe dadewethu, nawe baba, nawe mama ola eThekwini, usizi lala lophuma khona laziwa nguwe. Ungathi uma usufike phakathi kwabantu bese uyikhohlwa ukuthi uphumaphi. Bonke abehlika oshembe wasebuhleni abagade ey'theni nasey'ngozini nathi esikhuwa sambe nonyazi. Amen. Ungathi uma usufika eThekwini bese uyilibala ukuthi uphumaphi. Inhloso yokuza kwakhe eThekwini kwakuyini?